Siyanibingelela bazalwane egameni likaJesu emhlabeni wonke nisalalele nje le ndaba uNkulunkulu angilethele yona lapha. Ake sikhuleke. Baba, sesiyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Babusise abantwana bakho basayizwa indaba ongiphathise yona. Amen. Bazalwane, ngiyanibingelela futhi. Ngiyathanda sibuke uMatthew chapter 11 bazalwane bami verse 25. Lithi ngaleso sikhathi uJesu waphendula wathi, ngiyakubonga o Baba uNkulunkulu Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba lokhu ukufihlile lezi zinto kwabahlakaniphileyo nakwabaqondayo, wakwambulela abantwana. Uyezwa mlaleli, uJesu udumisa uNkulunkulu, uyambonga ngokumambulela imfihlakalo zezulu, umambulela imfihlo okufanele ukuthi ayitshele abantu. Ngoba nawo uJesu bewumuntu onomoya kaJehova wezambulo, ebewumuntu ombulelwayo izinto uNkulunkulu. Manje udumisa uNkulunkulu ukuthi lezi zambulo zambulwa kubantwana, azambulwa kubantu abanokwazi nokuhlakanipha kwalelizwe nabanokuqonda kwalelizwe, kodwa embulwa kubantu abangabantwana abayithobile. Udumisa uNkulunkulu ngokwambulelwa kwakhe izambulo uNkulunkulu. Bazalwane, kafishane nje bazalwane, uNkulunkulu usephindile futhi wangihambela. uNkulunkulu ngambulela ngelinye ilanga bazalwane, uyangikhombisa uNkulunkulu bazalwane bami, abafundisi behlangana, mabehlangana benza umhlangano kwindawo ngeindawo, mabenza umhlangano bakhuluma indaba yokuthi kuzofanele ukuthi basungule noma benze inhlangano yabefundisi ezomelana ngqo nabantu abambulelwa intando kaNkulunkulu, nabantu abambulelwa izimfihlo uNkulunkulu, ukuba bayitshele abazalwane noma bayitshele abantu abanje abaxwayisa ngendaba ezibuya uNkulunkulu futhi bebanjwe babulawe. Angikhombisa uNkulunkulu abafundisi umhlaba wonke bebamba umhlangano, not eSouth Africa kuphela umhlangano, not eSouth Africa kuphela, kodwa bebamba umhlaba wonke okubalwa neSouth Africa. Bafoma le nhlangano yabo noma benza le nhlangano yabo kumelana nabantu noma ukulwisana nabantu abathunywa uNkulunkulu, izambulo noma imfihlakalo noma ukuxwayisa abantu izinto uNkulunkulu angayifuni. Bathi kuzofanele ukuthi labo bantu bavinjwe noma babulawe ngoba babhidliza amabhizinisi ethu. Amasonto asiwakhandelanga thina ukuba abantu abenze baye ezulwini siwakhandela ukuthi sidle nabantwana bethu. Bekhuluma bethi amabhizinisi abo amasonto abefundisi fanele ukuthi bawavikele ngokuthi babulale laba bantu abambulelwayo uNkulunkulu imfihlakalo ngezinto abazenza isitha abefundisi. Njengoba nje nangu Elijah naye wahujwa umama uJezebeli efuna ukumbulala. Into enjalo-ke bazalwane lena. Ngakho-ke bazalwane, uNkulunkulu angikhombise leyo nto. Kuhambe futhi uNkulunkulu angikhombise ngelinye ilanga ngisuka ekhaya ngiwumuntu oya edolobheni ngiyopha abantu izwi ey'tolo, lapha kuma-shelter, lapha emarenke, ngobatshela ngoJesu nasemafletini. Bazalwane, ngithi ngisashumayela uNkulunkulu angikhombisa imoto egcwele abefundisi iza kude. Ngibezwa befundisi bekhuluma, bafike bame ndawo bakhombisa umuntu othile, bethi uyambona loya muntu ophethe iBhayibheli oshumayela edolobheni, ethi lo muntu yebo ngiyambona. Bethi kuzofanele ukuthi umbhubhise. Bazalwane, akithi lo kube khona imali ekhishwayo abefundisi bekule moto bayinikele umuntu ukuthi akazongibulala, ngibaleke. Ngibaleke, uNkulunkulu ashethi baleka kakhulu, baleka kakhulu. Ngisabaleka ngiqonde kuphi ehlathini elithile la ngibaleka ngibheke ngakhona. uNkulunkulu angiphe amaphiko okhozi, ngindize ngalamaphiko okhozi, ngisandiza ngawo, ngihamba phezu kwehlathi, ngindiza ngihamba. Bazalwane, uNkulunkulu angikhombise abantu abathile abangakholwa, bathi umuntu kaNkulunkulu hujwa abefundisi
ngenxa ukuthi wena umbula imfihlakalo umbula amanyala abawenzayo esithe baleka kakhulu kusho laba bantu bathi abefundisi sebebabi kakhulu kusho laba bantu bethi baleka. Ngindize-ke beze bengangitholi mangidiza abazalwane ngindize ngale ndlela ukuthi ngiyezweni ekuthiwa iBangladesh le India. Mangifika khona eBangladesh ngikhulume nabazali ukuthi ngisuka eSouth Africa bayabulawa abantu abambulelwa intando kaNkulunkulu nabambulelwa imfihlo kaNkulunkulu ukuthi bayitshela abantu babulawa befundisi. Bathi abazali baseBangladesh abangabazalwane abangamaKristu bethi nathi njengoba sihleli lapha nje abefundisi sebefoma inhlangano yabo ukuthi kubulawa abantu abathunywa uNkulunkulu emasontweni ukuthi babatshela ukuthi mabaphenduke. Nakhona lapha ziyabuya ngibabone-ke abazalwane laba abangamaNdiya beshumayeza lezi ezinye iy'nkolo ukuthi ayiphendukele kuJesu. Bephenduka ngobuningi abantu abangamaNdiya bephuma kulezi nkolo zobuHindu zobu-Islam beza kuJesu. Ngababona uNkulunkulu engikhombisa ukuthi banalento okuthiwa i-backbone, banalento okuthiwa i-spinal cord, beshumayela baze benomgogodla banomqolo wokumela izwi likaNkulunkulu beshumayela. Ngisuka abanye-ke bebulawa behlaselwa bashiswe nezindlu bashiswe nezindlu zokukhonzela kokubili kodwa bengayeki ukukhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu angikhombise futhi ngisuka ngiya ezweni elibizwa kuthiwa i-Iraq. Ngifike endaweni eyidolobha ethi kuthiwa iBaghdad. Mase ngifikile eBaghdad nakhona ngixoxisane kakhulu nabazalwane laba bama-Arabhu abangamaKristian ngibachasele ngey'nhlupheko ezidibana nazo eSouth Africa nomonakalo owenzeka lapha emasontweni udalwa abefundisi. Nabo bangitshela bathi nakhona lapha eBaghdad nakhona abefundisi bakhona benza same thing lo khala ngayo bayabulawa abantu kodwa bengayekile ukushumayela ivangeli lokusindisa ivangeli lombuso kaNkulunkulu eBaghdad. Ngaphinde futhi ngathathwa ngayiswa kwenye indawo okuthiwa Mosul. Ngafika nakhona abaze bakhona ngixoxisana nabo bashumayela ngoJesu obuya masinya. Nakhona baya-athekwa kodwa bayeki ukushumayela ngoJesu ozobuya masinyane ezolanda abangcwele. Ngaphinde ngasuswa ngayiswa futhi e-Iran. Nakhona ngathola into efanayo bazalwane ngaphinde ngasuswa bazalwane ngayiswa emazweni amaningi kakhulu nako-Afghanistan. Nakhona ngabathola abazalwane abaqinisa ngoJesu obuya masinyane noma bebehlaselwa kodwa bebe-strong ukuwina laba abezinye iy'nkolo ukuthi ziphenduke zize kuJesu zisindiswe ngoJesu. Ngakho-ke bazalwane siphila ey'nsukwini zokugcina. Ngakho uSathane uzosebenzisa abafundisi bamasonto ukuthi ukubulawa abantu abasebenziswa uNkulunkulu. Kahle kahle inhlangano yabefundisi kade yaqala kunenhlangano yasungulwa abefundisi kudala. Ikhona indawo ngey'ndawo kuthiwa inhlangano nje yabefundisi imelana nabantu abahambisa ivangeli, imelana nabantu abathunywa uNkulunkulu. Ikhona yonke indawo leyo nhlangano loyi-under Satanist. uNkulunkulu uthi angixwayise abazalwane ukuthi ikhona enye abazoyisungula baphezu kwawo ukuthi bazoyisungula izobulala abathunywe uNkulunkulu, izobulala abakhuluma iqiniso likaNkulunkulu, bazobabulala spiritual physical labo bazalwane abathunywe uNkulunkulu. Bazalwane ngithengise lapho abazalwane e-Iran. uNkulunkulu wangikhombisa eSouth Africa zibuya kubanjwa bonke abathunywa uNkulunkulu, kubanjwa bonke abambula imfihlakalo kaNkulunkulu bebulawa besifazane abadala nabancane abesilisa. Abanye uNkulunkulu bebanikeza amaphiko okhozi bendiza bebaleka bengatholakali kodwa abanye ngibezwe bekhala bethi kodwa uNkulunkulu usishiyelani ngoba besithunywe uwe bebulawe eSouth Africa abazalwane abahamba noNkulunkulu abathunywa uNkulunkulu ukuthi bambule imfihlakalo kodwa abantu kuyibone bebeyisosa konke lobu bubi bekungabefundisi bamasonto. Yizona zitha zikaNkulunkulu zokuqala nezokugcina lezo. Ngakho-ke bazalwane uyabuya uJesu. Ngakho-ke wena onomoya kwambulelwa izinto mana uqine ngoba kuzofika isikhathi sokuthi ubulawele lezi zinto oyithunywe uNkulunkulu. Ubulawele lezi zinto uNkulunkulu athi idlulisele kubanjwe noJezebeli wamhupha
bazalwane exosha umprofeti u-Elija efuna ukumbulala, uNkulunkulu wamvikela. Nawe uzoba senkingeni. Kanti kwenye indawo uthi uJesu ngiyanithuma njengezimvu phakathi kwempisi, uthi uJesu xwayani abantu, ngoba abantu bakunibamba banibophe banise emasinagogweni nimangalelwe nishawe ngenxa yombuso omuthi niyozondwa yizwe lonke. uMateyu usho lokho, uMateyu 24. Ngakho-ke bazalwane, ngisho lokho ukuthi abantu babacwaye ukuthi impela siyashaya isikhathi sokuthi behlaselwe laba abathunywe uNkulunkulu, kodwa kusho lo ukuthi ube namanzi emadolweni. Ake sikhuleke. Baba, sesiyabonga naba bantwana bakho sebelizwile izwi lakho, babusise manje ngegama likaJesu, amen.